Alright, ngiyabingelela bafethu igama lami uSiphiwe Matombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi cofoza usubscribe button ukuze uzothola bafethu konke esikwenzayo kulona leli khasi. Bafethu leli khasi liyafundisa liyaluleka. Asiza nje bafethu einkingeni abantu abasuke bebhekene nazo. Siyacela nje kakhulu bafethu ukuthi usubscriber wakho akumoshi idatha kodwa nje usuke uyibeka emathubeni nawe ukuthi ke ufunde ke nawe ngokwempilo. Mhlawumbe ikhona izinto mhlawumbe ezenzakalayo nawe mhlawumbe ubhekene nazo ke mhlawumbe ke futhi yabo mhlawumbe nawe ungagcina mhlawumbe usubona izinto zokuthi mhlawumbe nawe ungaphunywa kanjani kuleyo nkinga mhlawumbe ubhekene nayo yabo. So siyacela nje kakhulu bafethu ungakhohlwa ukulike, ucomment, ukushare. Comment bafethu kuyasiza kakhulu ekutheni uma mhlawumbe udawo mhlawumbe liphelile mhlawumbe ngendlela ongagcolisekanga ngakhona mhlawumbe kuyasiza nathi ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe mawuthatha udaba mhlawumbe aliphelanga noma mhlawumbe liphelile but awuculisekanga siyakwazi mhlawumbe ngelinye ilanga masiqondana noma sifacana nodaba licishe mhlawumbe elifani sibone ukuthi mhlawumbe singaphuma kanjani kuleyo nkinga leyo yalelo daba lelo ngoba abantu bafethu sibancane kakhulu ngokweminyaka einkingeni esibhekana nazo. So ungakhohlwa ukudownload i-app yako EasyBet ubhejeke bafethu lapha kuyabhejwa ungawina nje bafethu uthola imali uhleli nje ekhaya ngaphandle kokuthini bafethu. So siyacela nje kakhulu ukuthi download i-app usebenzise i-promo code ethi ke ZOSO ZOZF ngalapho bafethu uzobusuyibeka nje emathubeni right. So njengamanje kunodaba la ezisolungisa ngibayele umama ke la so ke sizwe kuyena ukuthi mhlambe udaba lwakhe luthini uma esichazela khumbula ukuthi umuntu mesuke sesichazela usuke vele thina vele esisitshelile kodwa ke suke sesivele sesinolwazi yena nje suke sezondlalela nina njengababukeli ababuki bohlelo. Sawubona mama njani? Sawubona ngane yami. Siyaphila mama njani? Ngiyaphila nami. Siyaphila mama. Umama ubani wakaba udaba kunendawo? Igama lami ngiuthobile uMazwane wakaMkhisi. Yebo. Ngokudabuka eNdwethu. Mama. Yebo. Yeah. So udaba lakho namhlanje luthini udaba? Udaba lami ngani ngicela ukuthi nginibizele ukuthi nizongisiza ngoba ngizwile ukuthi abantu abaningi senibasizile ninosizo kakhulu. Yebo. Nginamadodakazi amabili ngane yami. Yeah. Eyokuqala ishadile ihlala nomeni wayo le eThekwini. Yeah. Lena yesibili ngihlala nayo la ekhaya. Indodakazi yami eyabuya nomeni wami entameni zaseGoli lapha ayesebenza khona. Yeah. Ngikhulisile ke umnyeni wami esekhulile lengane. Yeah. Yafunda yaze yafika emabangeni aphezulu. Nokho ke ibingane ehluphayo kodwa ngikwazi ukuyinqanda ngenqanda. Uthe mase ikhulile yasicela ke mama ngisacela ukuthi ngihambe ngeThekwini. Ngiyohlala nodade ngiyohlala nosisi ukuze ngikwazi ukuthola amatoho ngoba la ekhaya amatoho awatholakala. Yeah. Hayi ke ngamdedela kumntwana wahamba. Hambile ke thenga kawutholi nomsebenzi lo eThekwini. Ngabona sebuya qithithi mayibuya hayibo. Mntanami unjani mawunjeni? Yini uyini isimo sinde okusona ngane yami. Hayi ushona ngala nangala kodwa ngiyambona ukuthi ubebuya nje ubuya nesisu. Yeah. Ngibiza abazalwane ngoba mina akafuni ungitshela njengoba enjena lento ayithwele ekabani. Ngithi ngibiza nomama basenkonzweni ake nizongibonisa abazali ukuthi lo mntwana njengoba enjena nje akangitshela iqiniso ukuthi nje esenjena woniwe ubani mina ngizothina ebantwini nala emphakathini. Hayi umntwana akafuni ukuphumela esoshalazini. Ukusuka la kuvesana khihla isililo noma abhoke ngolaka. Mangishayela udadewabo ucingo udadewabo nawe uyambona umntwana nawe usenjena kodwa futhi naye akazi wenza ubani. So yena usisi siphi isizathu abasenze mhlawumbe wabuyela ekhaya wagcina sebuyela ekhaya? Ubuyiswe yisona isisi lo. Oh yeah. Ukuthi useyikhulele. Yebo. So usisi ke yena ke uthi yena akamazeli yini umuntu mhlawumbe ngoba phela kungenzeka ukuthi mhlawumbe nawo bemazela mhlawumbe umuntu. Cha, udada ukuthi ngiyangazi abone imoto lokhu nje efikile. Bele komntwana ohlele endlini nje ongaphumi amnikeza imali mayizi ukuthi itoho likhona lapha ahamba ekhona boyazohlala phansi endlini. Yeah. Yebo sixakile sonke le ndawo. So umntwana ubeyiphethe kanjani ubekwazi ukukhuluma mhlawumbe niyazwana nokuzwana ngoba mhlawumbe nalokho mhlawumbe ukuthi vele mhlawumbe yena umuntu omzala yabo. Cha khona ekukhuleni kwakhe ukhule owumntwana wami. Uthe masekhula ke kusho ukuthi abantu bayakwazi ukutshela ingane ukuthi akuyena uma wakho okuzalayo. Bekaqala ukuthi mangithi ngiyambonisa abhoke ngolaka. Angivezele ubuhlazi. Yeah. Ayikunzima mama wami kunzima ngempela ngoba so manje intweni ezikanjena wawabhekana nezinto ezikanje mhlawumbe kwakujwayele kwenziwa kanjani makwenziwa nje?
Nganzami ngibize nina kwamanje sengidlulekile ngoba intodakazi yami le endala ayikazi yona ngifake esimweni esinje yacelwa yashada kahle yaphuma ngokosiko la ekhaya yohlala nomyeni wayo kodwa lo usengifake enkingeni engingazi khona emndenini uma ebuye senjena sizohamba sishonephi naye lo mntwana okwazi batshela abadala cha bengabatsheni nabafawo bamyeni wami ngoba sakhelene nabo hlukene ngegudi hayi kunzima hayi kodwa ke unqabile ukuza la ungabili impela bhoka ngolaka mumtshela ukuthi hayi ke size la siye kuzoso wanqaba shaya sanje wabhoka ngolaka wangibhokela ngabo cha indlela abhoka ngase ngizoshaya phela nami manje bathi hayi ake ngiphume ke ngiyokulanda uzoso ngoba phela anginamfana futhi mina la ekhaya hayi ingayami leyo nje nganzani hayi akho inkinga wemama ke mhlambe ke sishaya imoto mhlambe sihambe siye khona sibone ukuthi uzofika thini bakithi usisi masifika khona ekhaya yabo hayi ngabe ningisizile nganzani hayi kunzima emhlabeni hayi ngabe ningisize kakhulu so bafethu ngicela ukuthi nisiphelezele siye khona kwamama sibone ukuthi uzofika thini usisi mhlawumbe masikhuluma naye ngoba nimuzwa nje umama uchaza ukuthi sisi umgolozele nami vele bese ungitshelile ngathi hayi mama woza uma ekugolozele woza so ufike sibone ukuthi mhlambe masikhuluma sesibuyela kuyena usisi mhlambe sofika sikhulume into kanjani yabo ayikushubile siyabonga Zama buya la ngingene yabona ke namhlanje Zama yebo indaba kade ngimemeza ungavula eminyango bonke labantu abafika namakhamera kwenzenjani ngilanda uzosoke namhlanje azongisisa ukuze ukhiphe iqiniso ukuthi mina sobani hayibo ntiqala ngami ngeke namhlanje hayibo sengifikile lapho uzolikhipha iqiniso namhlanje ngenani bafana awuphindele nabo ke abantu bakho nikhulume nabo ke eminyango ke ngokwami la ekhaya wena kade umithi ubani wakhuluma ngakhuluma mina ngimithayo ukuthi umfo uyise wakho mina wangilobola kashada ngangingekho phela mina cela ngeneni ngazami ngizongisiza hayibo akho umuntu ozongena nekhamera ayingeni ikhamera ayingeni mana siswamadlali la yeso so siyacela ukuthi ulalele umama njengomama ekutshela nje ulalele yena njengamanje sokhuluma manje wena uzokhuluma indazantu abamithi phela kunjalo ngicela umama uhlangana phela nabantu abamithi wena ngicela umama nje awumithisi wena ngicelwe awumithisi yini wena manje uzokhuluma yami yokumitha antiqala ngamini ukumitha abazalwane mana siswama wena mama ngoba ungangizali mina uma kahlengi uzokhuluma indaba zami zokumitha mina wafika komncane mama wakho lokhuluma ngawo umazi angizombona uma wakho ngasango umbona uzoso ngikubuzile ukuthi wena awumithisi yini na angimithisi nje angimithisi akushongo phela mina ukuthi chama amanzi erice akushongo mina zazi ukuthi chama amanzi erice noma amanzi apopo manje fanele kube ingxaki yami ukuthi wena umithisi hayibo ngicela nihambe bandla namakhamereni uniyoshutha eminyango nawe ma ngibhizi mina la manje manje mina ngoba wena usemzini wakho ke mina ngihlangana nabo uzolikhipha iqiniso namhlanje shutha kuphume mina ke emzini wakho ngihambe awukwazi ukuphuma kanti yini ngathi lo balance hayibo nina nonke njengoba nigcwele nje nibangaka nizokhuluma indaba yokumitha kwami ngaze ngamkhulu ukhona nomuzi onawo Zama ngaphandle kwaleli khaya hayi ngisho ukuthi ngimkhulu mina ngikukhulisa la uqalwa ngami eSouth Africa ukuthi kube khona umuntu omithi ufika nawe la omncane ngakuthatha ngakukhulisa wazoba intombi okay ke sengimithi ke kufunakalani ke ngifuna ukwazi ukuthi sobani ubaba wengane uhlanganwaphi wonke umuntu olaphula la emhlabeni kulokho kanje kubuza ukuthi obaba siswami uma wakho angithi makho ugadile uyakuzala nje manje ufuna ukwazi iqiniso nakade ngiyomitha wayengigadile wayengephi ngoba yena uyangigada nogada wami ekhaya wena uyofuna umsebenzi eThekwini awuphumanga la uyofuna isisi wezami siswami mfethu usebenzisa kabuhlungu mfethu yeso usebenzisa kabuhlungu awuphumanga yini sebenzisa kabuhlungu ngihlangana nomsebenzi wenu nokumitha kwami mina umsebenzi wakho nami uhlangana manje yabo njengoba sesibhalile umama nje yabo njengoba sesibhalile umama ingomama sekhathele ukade ezama mina ngilindele ukuthi ubuye nemali wena hayi nesizwe kabanzi ngoba yena obhalile mina ngibhala ngalutho kube bengifuna usizo mina
ngesela bengizoyenzela wezozo bengingazi alright ke sesiwami alright umama ke uyacela ukuthi umama ucela ukuthi umtshele ukuthi ubaba wengane uyayenza njani ufuna ukwenza njani masiwazi uba nolwazi ufuna uba nolwazi ucabanga ukuthi masulwazi utholile uyageza wezami ayikho umuntu engasanazali nje umzondoda ungcole kanjani izokondla oba lengane imithi kufanele uzogeza umuzi uzoyona babawayo ngifuna inkomo yami oqanga ngifuna inkomo yami inkomo yakho ngifuna inkomo yami lela umuntu ongabe ufuna inkomo yakhe kusinekile lapha emathuneni ulela ngifuna inkomo kayihlo okay ke engaphumeki ngoba ngikuzalanga kodwa yayihlo fayile iphumileke inkomo le uphi yena loyo yihlo mshayi uyamazihlo wafu khulise yimina la noyihla lithi uzolikhipha iqiniso namhlanje kujwayele ukwenza kokulungele wezami uzolikhipha iqiniso hayi ke sho siqala ngami ngomithaki asangizodlala ngoba ngeke ngize ngiyenze leyo nto nisho zoso ngicela bandla nama bodyguard akho nonke ngiyaqala ukuzala ngawe la ekhaya wezami ngiyaqala ukuzalwa ngami la ekhaya usemzini wakhe usemzini wakhe akaphumanga ngesisihlengiwe la usemzini wakhe alright ke shuthi kumnandi ke emzini wakhe kumnandi ngoba shuthi kumnandi kulungile phela umshadisa ngenkomo engakho alright mama nawe sekurong manje lokho kuloko manje ukusho manje yabo sekurong manje mana siswami ngithi yabo siyancenga la siswami umama mfethu uyacabana ukuthi mhlawumbe uzela ingane ngimithi sozozo kusuzwileke ungazusukela ngihambeleke mana mfethu sengishilo phela sisobani sifethu mana sisimana sisangaze kumithizela ungazodlala wena yabo ungazodlala asikwazi ukuphuma la ukwazi ngimithisile nje mase niyaphuma niyahamba ungakhuluma iqiniso mfethu awukwazi ukuphuma mfethu ungakhuluma uzame ebhale wena yazi mfethu siswami mfethu awunesikhathi sokudlala mfethu siswami yeso asiswami adlala mfethu siswami mana sisifethu akhulume mfethu iqiniso uzolibeka la phansi siswami akhulume mfethu iqiniso yes siswami uzolidla mana uzolidla awuyokuhlaza siswami uma wakho lo manje abantu mfethu batshengisana abantu emakhaya mfethu abantu bahlangana nokumithambo zoba imithi South Africa yonke nje ingane okwami bakubona buka njengamanje bangibona ukuthanda kwenu ukuthi bangibona bonke manje upheheza uma wakho angithi abonke manje bonke manje upheheza uma wakho hambani nkosi yami ngiyekeleni ngokuthula nkosi hambani angifune kuhamba nawe mina angifune kuhamba nawe angifuni kuhamba nawe mani ngicela ukukhuluma nawe uza la mfethu woza mana mfethu yeso no nizogcwala la nizoma la nizokhuluma indaba zabantu abamithi engathi nani mithisi siyaxolisa mfethu yabo inkinga umuntu akaxolisi yesiswami ngiya understand vele mfethu ukuthi vele akukho right vele uqhamuka vele umuntu osomnakhunja kanje yabo mfethu noma ngama ngale mfethu ya mfethu hamba mfethu ngamshuthu siswami ngifuna umshuthu yabo uyayizwa lonto siswami ngoba sikhuluma ukungangishuthi ini seniqedile naqana mfethu uyayizwa lonto manje angifuni manje lebantu kwele bekushutha lokushutha yabona ngoba ngiyithanda lento nami yabo manje inkinga senziwa umsebenzi kodwa njengamanje ngoba sengixoshile nje sokhuluma sobabili akekho umuntu ozozwa mfethu ukuthi yabo mana siswami uyayizwa mana sisiyabo igama lami ngusiphiwe ngantombelo yabo nguzoso njengoba nje kade uchaza yabo so njengamanje mfethu kunenkinga la njengomama esibhalele nje mfethu ukhathazekile umama yabo so ukhathazeka kwakhe mfethu nawe uyacabanga nje mfethu mangathi kuthiwa mhlawumbe uzela ingane mfethu ingane mfethu ayifuni ukutshela mfethu ukuthi ubaba wengane yabo and mfethu yabo njengokukhulele mfethu akuyona mfethu into encane le umuntu okugadile mfethu noma ngathiwa ayikho into azoyenza yabo vela ayikho mhlawumbe into azoyenza etheni yabo kodwa nje mfethu just ukuba nolwazi nje yabo mase elenzani lolo lwazi lo phela mfethu hawu mfethu kuzoba ulwazi phela azi ukuthi hawu mfethu why kumele kuze kubhalelwe nina engangitshelanga mina kuqala ukuthi uyobhala man unqabile nje wena ngithi utshelile nje wathi wena woza nawe wanqaba wena ukuthi uze naye nina nase navuma ukuthi fanele nizongineka ngibuko yizwe lonke cha nango kusemithi ke uzami kumele kwazi South Africa yonke ngeke siswami sesilenze lelo phutha yabo so thina sithi mfethu wena mfethu siyazi vele mhlawumbe mfethu ebhlungu mhlawumbe unokuzeziwe manje umama imphethe kabhlungu lonto leyo ngoba kuphela ngeke nikwenze ngoba phela seningishuthile vele kuphela ngeke nikwenze ama-camera kade lawa wani ngeke sikuveze mfethu yabo ngeke sikuveze mfethu yabo ujwayele ukukhohlisa ingane mfethu siyacela mfethu ukuthi mhlawumbe sikhulumisane seswami yabo yini nifuna kumina ukuthi mhlawumbe usho mina alright ngeke ngimtshele umama yabo amfethu mhlawumbe ungasho mfethu mhlawumbe kumina mhlawumbe ubhodle mfethu ngoba egcina kwayo yonke into mfethu kubalekile ukuthi kube khona lapho ozobhodla khona yabo
especially mhlambe makwenzeka izinto yabo njengoba nje kwena mhlambe vele into enzima vele that's why mhlambe ungakwazi ukuthi mhlambe ukwazi ukutshela umuntu ukuthi noma umuntu osondelene naye njengomama nje yabo usho mhlambe into enzima yabo so mina ingakho mfethu ngisho mhlambe kungaba mhlambe ithi ube right mfethu ukuthi mhlambe ubhodle mfethu yabo so mhlambe ngingakwazi mfethu ukuthi kwehle ngeke ngimtshele mfethu umama yabo athi mfethu ukuthi manje mfethu singenza kanjani mfethu yabo angasiki ngoba umuntu angikhulelisile mina uGatsheni ya mfethu ahlengiwe ba uhlengiwe kanjani uGatsheni kanjani uhlengiwe usisi wami usisi wakho usisi wakho kanjani naye usisi wakho kanjani uzalo yena lo mama lo omkhulumelayo uzalo umama so mithi so banike wena ubhuti wakhe umkhwenya wakhe umkhwenya wakhe lo kade wena uhlala naye mfethu so umithisa ngaliphi mfethu yabo kwenzeka kanjani ama-purpose kade sihlala naye nje mengabe ngekho uhlengiwe mase yena eyabuyake enze ngathi uya emsebenzini ajike mase yabuya eza kumina ngoba uyena ubeyadengenzela izinto since mina bengawuthola umsebenzi usebenzisele lo thuba lokuthi vele uyakusupport so waselala nawe so wangamtshela ngani umama lokho mengeke ngimtshele ngoba yena usesayidini lendodakazi yakhe man awunakhulu nje ulo uyena ubaba kwakhe mhlawumbe esimuzi ukuthi uzothini mhlawumbe mase umfonela ngicela unginikeze inamba yakhe ngicela unginikeze inamba yakhe 072 mana ifoni ayiphethe yini shiya endlini bafengicela ngilandela ifoni bafethu kasisi mfethu uyabona nje mfethu ukhona kodwa umuntu okamtshela lento akekho ngamtshela ngoba ngiyazi mfethu ukuthi into ebuhlungu siyabonga awuyinakhulu nje siswami nxese sisezwe nxese mfethu yeso manginakunja ngiyibhala mfethu ikunzima ngicela ukhulume naye mfethu umtshele ukuthi uzolibika njengamanje udaba wena ukhathele ukufihla umtshele nje kanjalo hello unjani ngiyaphila khuluma nozami usoyibuzisa ukhuluma noba ngoba uyazi ukuthi ukhuluma noba Babela ngikuyatena nje ngathi mina ungalokhu ungifonela manje ungiphatha neforum manje mina ngathi ngizokufonela manje awu waye usho njalo manje mina sengizosho ukuthi mina ngikhuleliswa wena ngoba ungenza isilimo Bathena manje ukuthi manje lento manje angiyifunde into yakho manje lokhu ungifonela manje mina ngizokufonela manje waye sengizofonelwa wena manje mina hayi ngathena ngiyathi mina ayikho into ezohlanganisa nawe nje nami kwaba yiphutha ngicela nje phethu ukufonela please yazi ungijwayela kabi wena yazi ungijwayela kabi wena susek Hayi mfethu kunzima mfethu but umuntu akanakunje nje mfethu lokho mfethu siswame so mfethu nxese mfethu nxese mfethu asambe mfethu siswame sendlini mfethu sorry mfethu sorry mfethu Ei. So nje into kanjalo ke. Ithi iqiniso. Into kanjalo
Yo. Lithini iqiniso ngitshela lithini iqiniso. Waqhamuka sekhaya lithini iqiniso. Zama wena khuluma. Ayi mama yabo nje yabo kunzima nje ngempela wemama hey. Bathi awesibonje kwakhona lokho ukuthi mhlawumbe usisi asitshela ukuthi ubani. Yabo. Uthi mithi sawuba. Hey kunzima hey. Hayibo. Umuntu soyindiya yini? Mana mama sesikhulumile nje mama moya phansi njengamanje. Yabo. Ngakho bengafuni mina ukukhuluma. Hayi khululeka seswami khululeka. Hayibo. Smart. Ngehlelwa yini? Umuntu sawubani uzama? Ngitshele nakho ngivekela iBP. Umuntu sawubani uzama? Khululeka mama yabo njengoba sikhulumile nje mama sesikhulumile so ngicabanga mhlawumbe sakhokhela wona umoya ukuthi mhlawumbe sikujele umoya nje down yabo so nginga nje mama ekhona nje inkinga ekhona yabo Zoke ngithi. Hello Hle. Uma ngicela ungikhulumele nozama uzama ngizomkhahlela uzama yazi. Kwenze njani Hle? Uma uzama ngiyangisa uzama usufenza indoda yami ngizomkhahlela ngizombonya. Afuna ukukhuluma naye ngicela ungikhuzele noma ngizomnyathela. Hawu. Hlengiwe kwenze njani? Nihlangene ngami lapho nini? Zama. Yini lesozo uhlengiwe lana? Angihlangene nalento eshiwo uhle mina lapho. Zama. Yini? Yini leso uhlengiwe lana? Kufanele kube athini mina ngihlangana naphi mina? Indoda yakhe wena. Ngihlangana naphi nendoda yakhe mina ukuthi ngiyayifenza. Ngiyayifenza. Akafuni isitori sigcweleke sipheleleke mase khuluma lo rabisha ushoyo. Uchaza uthini mawusonje ngoba nangu uhlenga kade khuluma naye. Angihlangane nohlengiwe mina. Nawumzila uhlengiwe nje hayi zama. mana uzama umthinta Angihlangene mina nalokho. Cela ungifake cebo zama. Uhlengiwe. yabo nje ijump yonke nje hayi wesiluzo kahle udaba lonke mama umthinte Hlengiwe. Cela ungichazele kahle mntana wami kwenze njani? Angifundise ukukhuluma yazi. Yabona sesifebese ngisigqoba uzama yazi. Ungazongidakelwa mina ungangihlanyeli mina. Ungazongihlanyela mina ngandoda yakho yenani yona leyo. Hlengiwe Nkosi yami. Ubone kanjani lawo ngane yami? awulena uwayi lokho ecisha ifoni Uyahlanya ifana naye mangakhe lo abahlanya naye bobabili bahlanyela mina. Ungangihlanyeli mina. kwenzakaleni nje sisiwami Mina nami ngizomkhahlela ke nami. mana kwenzakaleni ngani Uyangisanganela lo. Uzomkhulumela phela ingane yakhe. Kanti uma ukhala ngishela ngasho ngithele leyo njalo ngizoyigqoba iyafika la. Awusasikhuluma eqiniso ngane yami. Inja ke kunyoko ke. Kwenzekeni? Awusasikhuluma ngivesana ukubeka obala ngane yami ngithi kwenzakaleni. Ngeke upenze indoda yami lo ngicela ngingeke. Ngandoda yini leyo nto yakhe misoko egula lamasi. Waphela ngilande uzoso ukuthi azongisiza kule nkinga engiyibona Hlengiwe. Engathi ngayicima njalo akana airtime. Ngizohluphekela la kumina. Ngiyibeke ifoni sasa. Hey, Nkosi. Kunenkinga zami nami Ithiwani ningithiwani. nje ithiwani. Mekuthiwani? Ithiwani into nje zoso. Hey anihambele niphume eduze kwami. Anisuke nje. mana kodwa ngiyacabanga mhlawumbe asibone mhlawumbe lokho mhlawumbe ungasiza mhlawumbe ukusimbone Bona ba? yena usisi uhlengiwe Awu. Vele ngigqoke namateki ku right. Amateka kanjani Zama? Uyabona khona. Kade kuyoliwa yini? yasambili lapho Uyabona. Usho ngiyasazi sizathu kade Hlengiwe. Uyasazi lapho Hlengiwe indaba akhulume kanje. Uyayazi indaba. Sasebona khona ke. Asiyeni. Angithi ubhalile wena uqalile wabhala. Bengifuna ukukhala eqiniso. Ngizokuqedelelela ke mina. Kodwa iqiniso ligcina liphumile lona. Iqiniso ngilifuna lizophuma liphumile. Angihlangene neqiniso. Siyakhona ke emaqinisweni nawe. sambe ngamsana Hayi sophila iqiniso. Ukuthola phezulu.
Ngalo ngoba sesifikile. Niyapla. Ufuna sephi? Wazama. Ufunani kumina? Ufunani kumina? Ufunani kumina? Ufunani kumina? Awena kusekwena. Ukhuluma nawe ebonini. Wena angikaqe mina ngani? Babili. Angeka. Ufuna umshaya. Wena uthenga ifensi indoda yakho we. Uthenga ifensi umuzi lo. Umuzi yini lona? Umuzi yini lona? Umuzi lo. Yiphion. Indoda lento le. Uyibona indoda yini lento le? Umyeni lo. Uyabaza abayeni ukuthi yini? Uyabazi yini abayeni ukuthi yini? Awungiyeke webhuti. Awungiyeke. Uzodelisa ba? Waza. Angidedela khona uzongidelisa. Ngidedela. Uba kuyephi? Achazeni. Ngifunani? Ngidedela. Angidedela. La. Yiphion. La ke. Isijuluke kanjani? Ijulukiswa ukukhohlakala. Ijulukiswa ukukhohlakala kwaleyo ndoda yakho ibuki. Ukhahlela umoya phela manje. Ifenzo bani? Awudedele wena. Wena wayikholwa wena. Mekuthaniyazi. Angene endlini. Kumnandi lemnyango. Yeah. Sizwakho wani? Umama bephendula ngapha. Benza ukwazi. Umama bephendula. Odingi ba wena. Awusangidingi. Sengamadimoni manje. Sengamadimoni. Awuthula silalele nangu. Asithule nangela khuluma. Khuluma. Ufunda dada wena ngithi. Ngizoyenza ndoda yakho. Wena wayikholwa wena. Wena wayikholwa.
fakaza ndoda fakaza. Khuluma-ke ngikufensa uma ngabe kwenze njani. Vele uyakufetha. Nini? Hawu uyakufetha ngamtshela umama. Wamtshela? Wamtshela sonke isitori siphelele. Mtshela ukuthini? Mtshela sonke isitori phela siphelele ukuthi kwenzakalani. Why wena uthi mina ngiyakufensa? Thula wena wazi lutho. Ukhuluma kade ayikho yazi. Ngizokutshela ngoba uyangisanganela. Ngizokutshela ngoba uyangisanganela. Lalela mina ngikudala esakho nawe wena ujulukiswa ukukhohlakala uzosaba kuba phela umama evikela ingane yakhe wawo ngimisiswa ngihle ngifuna indoda yakho ngiyayifuna abasitedele manje ujuluwe sokukhohlakala uyabona nakufanele amadoda akho sikhuhle abantu baba sewafuna amadoda wena uyabona lo mana-ke wena letebisokwamasi khuluma mina-ke manje wena thengi le ndoda yakho eyalala nami le ngane esesifinile eyakhe ingane nengiyimithi ususa amakwarakwara wawukhanyisela ikhandela ingoba ungekho wazi nawe ukuthi ulala namakwarakwara ngekho wena uhambe yekeni unjani? Angiyazi yodwa wemakazi kubiza kakhulu le ndoda yakho iyona eyalala nami iyona eyangimithisa njengoba enganitshela lesi sikhathi ngoba iyona eyangimithisa wena uyothi mina ngifensa indoda yakho angikaze ngifensa indoda yakho wena ubusumosebenzinikezimali leyo mali inikeze mina umuzi lona uzojulusa la kwami ngizela ngamabhadi nengana ngizela sefika wena nawe mama sefika mkojo wena nakho ngizokojo nawe wena emzini wami uyinja wena mkhanyana uyinja lalela nawe yahlanya lo uzovuka ushukela ufe wena uzovuka ushukela ufe musukuyenza lento yenza uzoyibulala mase ufuna ukuthi ubulawo ba yimina musukudala nge-energy yakho lawo mandla
Wena iya ngawo kudokotela uyocheck iBP noshukela. Sale nenganyanga. Udoti unyoko lo waze waphuma amanzi. Uyakhala no. Uzoqhathuma umntana wami. Hayi ngikwenze lutho nje wena. Anginawo amandla akho, anginawo amandla akho. Wena Sam. Uzobaba man. Njengoba nawe uyisibebe walala nobaba. Anginawo futhi amandla akho, angifuni ukuphendulana nawe. Kulungile phela. Kulungile. Ugatsheni nokuthakazela lesi sibozi salento lelithi ugatsheni obolile. Angazi ngoba phela owababa lo yamuzi shuthi kuzophuma wena uzohlala la emzini wendodakazi yakho. Shuthi wena uzosala la emzini wendodakazi yakho. Anginawo amandla akho. Ngiphinisele. Anginawo amandla akho. Wena hamba ngalawo mandla ekudokotela. Yabo la mandla onawo manje ukuthi uye kudokotela uyobheka iBP hlukane nami wena ubolile wena bayakhala bonke manje ngenxa yakho wena sibozi Uzawuthetha umntanami. umuzwani umsebenzi lo uthwela endlini. wena uthe ufuna ukwazi iqiniso kumina ngithi sengikutshelile iqiniso usulokhu uhefuzela la uhefuzela ngathi inkankani awuhlukane nami phansi hayi awungiyeke wona la izobona mase ngizela uzoyibona imali mase ngizela uzoyibona imali Nizophuma phela khani ngishiye kwami le into uzeba mina ngiyanishiya mina ngikhathali nini vele konakele fusegani salani zinja uma wakhona ubaba wakhona ingane yakhona nibolile nonke fusegani uzoshaya uba demon bhidiza imuphumo uzobhidlikile bekumuzi lana bekumastos Uzobona into engizenza kwethu namkhwenyana. Uzobona into engizenza. Yebo wena mafuna. Alala. Hamba. Isifebe singena nembeza na hamba. Nembeza hamba. Isifebe singena nembeza. Angisali ngabesala. Nawe sala kanjalo. Ngamuzini lento leyo ngathi So bafethu asazi bafethu mhlawumbe ukuthi umuntu engathini kodwa nje bafethu mhlawumbe kuphele ngalendlela kuphele ngayo nibonile bafethu usisi yena umakoti lo ganela ekhaya ugcine seveza ngokuthi ke umuzo wakhe yonke into yakhe so njengamanje yabona bafethu mase sekunje kuyindoda vele ezamelayo so sekushubile bafethu kodwa ke siyafisa mhlawumbe nathi sigcine sesitholile ukuthi siqiniseke kahlahle ubani kahlahle ubaba kahlahle wengane kodwa ke mhlawumbe ke ngoba nigcina nibonina nokuthi istory usisi ushilo in the middle of the story so njengamanje njengoba vela sikho surprised especially mina angikho surprised ngalokho mhlawumbe ukuthi esho ukuthi usisi ubaba wengane mhlawumbe sengingaba surprised kuyibona njengoba eqala ukuzwa but asazi ukuthi mhlawumbe kuzogcina kwenzeke njani inkosi ayithela